Africa my continent. Africa my home. Uyabona sengishawa yiyona impela nje i-hiking. Ngicabanga ngisabheka ezansi. Sise Africa kuyi South Africa siKwaZulu. uGui district uMduni uMasipala. Emgwempisi isigodi inkosi yalapha ucela induna ucela. Semabheleni la ekhaya. Hey! Nayo lento yegarage ke nayo into umuntu usene subsidy yegarage engakaze la apply iBP phela. Nalo iplaza kashukela selikhona. Cha, sake safika la ekhaya mhlawumbe kwakungoFebruary noma kwakungoMarch. Udaba la ekhaya lwaluthi nje ubona le wheelchair. Udaba la ekhaya lwaluthi ingane yala ekhaya udadewethu unengane ekhubazekile. Ufuna ukuthi aqale le ndaba aye ngale ihambise esikoleni anyuke la kanti nendla yikho kahle. Sasokwenza leyo video. Ekwenzeni kwethu leyo video into eyenzeka umthombe luduma lokho siphuto omdala wathi mayibona leyo video angani watshela ubani kodwa ngithumele WhatsApp wathi lalela ngibonile leya video enze lapha sengicela uHOD ukuthi akuthinte namhlanje ke sizobona ukuthi lokhu kungithinta kaduma lokhu kungithinta kaMthombeni kwahamba ibanga elingakanani ngoba ngangizwe ngoba nami ngangizwe usizi bese kuukuthi ke uma engithinta ufuna ukuzobheka ukuthi lento yenzeka lento engithintela yona bese siyayiqala inkulumo asihamba singene la ekhaya awungipha le uze yithi siyafika ukhona onenkinga hello unjani usubuya esikoleni manaka siqale ngawe hello unjani Ngiyaphila njani? ya usubuya esikoleni Ngisheshe ngaphuma namhlanje. umama athe ekubelethile futhi Yebo. wakuthatha uzokubeka la Yebo. tshela abantu base-Afrika uneminyaka emingakubani lona Sanibonani. Igama lami nguNoxolo ngakaXabisibongo. yes Ngina 17 ngifunda grade 11 eSithozisi High School. yes Yebo. tshela abantu base-Afrika inkinga yakhe kuphi inkinga yakho Angikwazi ukuhamba kusukela ngo-2016 kuze kube manje. kwenzekani awazi kahle Okay, ngiyazi usikwenzakalani. Kwangekona ukugula kodwa kwaba yinto eyenzeka ngokushesha. Manje asibhedlela ngahlala khona. yes Kwaze kufika isikhathi la sekuthiwa khona ngeke ngisakwazi ukuhamba. Yebo. manje umama nje uyena kusesikoleni nokulanda esikoleni Yebo yena. kunjani ukubona umama ekuthatha ekseni kusesikoleni ekubuyisa ntambama uyakubuyisa ukuthini enhlizweni yakho Kubuhlungu khona ngoba phela naye yabo like unontanga bakhe abayasebenza manje akakwazi ukuthi ahambe ayosebenza ngoba uke wasebenza ngaphambilini manje umsebenzi awuyekiswa ukuthi ngihlushwa ukugula manje isikhathi sengifanele lekhane ngisesibhedlela yongibheka mangilalisiwe wazogcina ke sekuthi angazi akwazi ukuthi asebenze kulomqansa wena nawe uyesinda ngiyathi uyazizwa ukuthi awuyasinda manje le transport lena uthini kule transport mayikhuphula la uthi awusheshe welokhuza Ayithathela igazi kwayazi ukuthi ngiyafika la ngiyakhona ile transport ikhona yebo uthethela Uthethela igazi. ithatha itrans thathe itrans from point A to point B yabona uze uyofika esikoleni mana ke esikoleni ufunda into ntombi yami ifunde ngizenza yes ngenza imethliti iBS iLife Science yes ufuna ukwenzani ngalezi zifundo ngangithanda ukuba yilawyer kodwa ke siyabona manje bathi bomsebenzi ayaveta sengizozama kube social worker noma kwinursing uyanqana ukuthi ucindezele yona kuyilo makuphusheka ngizophusha hayi phusha lokhuza phusha ufunda grade 11 yebo ngifunda grade 11 ukwaphazamiseka esikoleni ngenxa yokugula yebo ngiye ngaphazamiseka ngonyaka nje weCovid ngaye esikoleni oh yes ngabe wenza umatric manje ngabe ngathi umatric manje kodwa awuyisoni ngoba ikhona itrans no angiyisoni ithembekile le trans hawu ithembekile udriver wakho uyavuka ipetrol inawo hlezi khona uhleli ikhona petrol and iyashesha yebo siyabonga ake sasokwenza lolu daba bathi ngibatshela abalaleli nababukeli ukuthi sathi masiqeda le video uMEC wakwa Transport Human Settlement
wangisendela nje WhatsApp wathi uzothumela eShowD ubaba umbili ukuthi sikhulume naye. Bambili ke sakhuluma lento esayikhuluma. Sengithi angizobheka ke namhlanje ukuthi lento ekhulunywa ba umbili umnumzana uDuma ikhona yini. Ngifuna before siyobheka lapha phezulu udlulisa amazwi akho kumnumzana uDuma ungaqali batshela ukuthi kwenzakalana abantu kodwa ngifuna udlulisa amazwi akho kumnumzana Siboniso Duma into asekwenzele yona ukuthi le trance yakho ingazi ukuthi ayisezukhathala kakhulu. Bengathanda ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu kuyena ngalokho asekwenzile ngoba nami like kuzokunikeza ukuthula okuncane ngoba ngiyazi ukuthi manje umthwalo angeke usafana nasekuqaleni uzokwehla yabo. Yes. Angeke sayikhuphuka le ndaba. Engisayikhuphuka le ndaba. Ngesayikhuphuka. Siyabonga kwa Human Settlement no Transport okusho ukuthi umnumzana uDuma wehlisa umthwalo kwi transport ngokuthi alungise indaba ye Human Settlement yendle. Okay. Cha kulungile ke sala wena asambe nale transport ngifuna ukuhamba ne transport sikhuphuke nayo siziyofika lapha phezulu sibone ukuthi umnumzana uDuma uyenzile nani ake sihambe sibone ukuthi umthombeni wenzeni sala bye bye nqa ntombi bye. Hello ma hayi ngisihamba ne transport manje transport ya Human Settlement asambe ke iqale nini le project? Iqale 2 weeks back. 2 weeks. Abasheshile. 2 weeks back. Basheshile. Uyaphi lokhuza? Ufuna ukwenza le hiking? Kulungile asihambe lokhuza. Sesiya hike ke manje senza le hiking. No siyabonga kakhulu ukuthi sekusho lento ukubambisana ke okwangempela. I-Andam Foundation nohulumeni KZN Human Settlement no-transport lokho kwangempela ukuthi uma kunesimo esisibonile bekwazi ukuthi benkundleni zokuxhumana bese beyasukuma futhi benze manje mhlambe kusithembisa ngiyacabanga ukuthi khona ke la siya khona uma sesisebenza kanje kuyabonakala kuzoke ukuthi nje kancane uyabona ukuthi uNkulunkulu usebenza ngendlela engafani kuyakhe imfihlakalo uyasebenza uNkulunkulu ukugula kwengane kwakuwukuthi kukhona isimo kwafuna silungiswe impela kodwa sizolungiswa ngani ukuthi kubambeke ingane namhlanje sikhuluma olunye udaba ngoba ukuba ingane ayibambekanga ngabe asafiki la ngampela ngampela ngaba sikafiki mbukeni mawuzwa ukuthi sekunokuhefuzela igarage umuntu uswaba namagaraji amaningi amaplazi la kashukela umuntu usenawo yikho uzophefumula azothi kuyaphakama yanyukela lento ye-BP dizini kodwa ukuthi umuntu une-BP akanamoto akanagaraji now WhatsApp kamthombeni now WhatsApp iyangithumelela yona inkunzi yami inkabi yami ubhuti omdala wathumela uWhatsApp now WhatsApp lena ke kodwa ke sesikhuluma naye angithi phela uyazi ukuthi mina ezakhiwa ibhakede zimyeni indlela wathi uma ngithumela uWhatsApp wathi hayi mina phela ngishaya ngesipeki sakwa Human Settlement wenza i-display ngathi mina ayamna lutho lokhuza thina sifuna i-shelter Africa my continent Africa my home nanti udaba KZN Human Settlement umnumzana Siboniso Duma owathi mayibona leya video esayenza noma wengane uma ingane ade exakekile wangibiza wathi angizobheka wasithi umnumzana uDuma hayi uzothumela eShowD akangachithi isikhathi eShowD umnumzana umbili wathi 1 2 wabuya kumina wasethi hayi leyo kushiye ezandleni zami sengizogijima naye ngoba sethi angizobheka namhlanje nakhiya sangena khulu sesiyaqeda lokhuza sesiyaqeda weDuma
Yebo, Nkosi. Kuyalunga. Siyabonga kakhulu. Nizokwazi ukuthi nibuye nonke la. Yebo. Okay. Siyabonga kakhulu. Siswami, mhlambe ke awukhulume nomnumzana uDuma ukuthi amagama akho okubonga kumnumzana Sibusiso Duma ukuthi ngoba mina yes bengizoyenza kodwa bezothatha isikhathi ngoba nami i-backlog inkulu kakhulu. Yena uvela wathi angiyangena lapha nguhulumeni. Yebo. Awukhulume naye. Sawubona mnumzana uSiboniso Duma, igama lami nguSiphindile wakaMpele kumzali kaNoxolo Xaba. Silapha njengoba ubona lezi zinto ngasezimile kungumusa wakho nothando lakho siyabonga kakhulu. Sithi izandla idlula ikhanda nalapho uthathe khona sicela kwande kube more and more and more kugcwale. La uthathe khona ubone ukuthi sekunciphile kaxeka kodwa uNkulunkulu sicela ukuthi agcwalise kakhulu. Siyabonga kakhulu sisize ngalendlela engingazi ukuthi ngiyayichaza ngiyithini. Lentaba ububona sinyuka sihefuzela ngiyabona ukuthi hayi uNkulunkulu uhambele ngakumina awahambela ngakuwena wathatha wena wamsondeza eduze kwami. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Hayi ke la thatha khona kufuneka uNational Human Settlement ufuna kafake more. Hayi ukuthi no treasurer abone utreasurer ngoba manje ke angithi lezi zindlu ezine program ka Human Settlement. Kube khona izindlu ukuthi ayikho iprogram ekhona siyangena nje mina angihambi ngeprogram mangibona usizi ngiyamnikeza ngiyacabanga ukuthi ke mhlambe ke on a serious note MEC mnumzana Duma ngiyabonga kakhulu mfowethu nami ngiyabonga ukuthi ke uhambele kule nkosazana wenze iqiniso ngoba nami vele ne backlog kodwa lokhu ke sekuchaza ukuthini lokhu kusho ukusebenzisana lokho kwangampela ukuthi i-Department of Human Settlement, uTransport, iAndamswil Foundation sisebenzisana lokho kwangampela ukuthi nami makhona ngibonayo bese ngwethula kuwena bese uyagijima uzobamba. Ngicabanga ukuthi masibambe kanjalo mfowethu iSouth Africa sizoyenza isigodi, KZN izoba isigodi, izoba iwadi. Yabona kuzoba into othi ukuthi mangimemeza uyezwa mawumemeza nami ngiyezwa nawe uyezwa bese kushintsha impilo zabantu. I thank you ngwenyakethi uphile welokhu uzongizwela ukuthi le goli uthi ukwenzani angazi ukungitshela kuphela lokho kodwa nje uWhatsApp uthi omdala sithembe wena nkabi yami sithembe wena abantu bathembe wena ukuthi uzoyishintsha impilo zabantu sebenza ungabheki emuva. I thank you.